there. Sanibonani bangani bami bemibalabala. Ngiyanamukela. Ngaze ngajabula ukuba nani. Ngiqeda ukuthola i-email. Asambe siyoyifunda. Sine-imeyili evela komunye wabangani bethu. Ake sizwe ukuthi uthini. Sawubona Rosie. Igama lami nguPhelo. Ngineminyaka eyisithupha ngihlala eKhayelitsha. Ngihlala ngikhohlwa ukuthi yiluphi usuku olulandelayo evikini. Bengicela ungifundise. Nakanjani Phelo sizofunda izinsuku zeviki. Uma udinga usizo ngamagama, ukubala, izimo noma imibala, ngingakusiza. Cela umuntu omdala akusize ngokungithumela i-email kuleli kheli. Ngingakujabulela ukuthola i-email yakho. Ungakhohlwa ukusubscribe kwiMibala World khona ungeke uphuthelwe iziqephu zethu. Ake sifunde ngezinsuku zeviki. Ziyisikhombisa izinsuku evikini. Ngicela wena mngani ungisize sizisho. Umsombuluko, uLwesibili, uLwesithathu, uLwesine, uLwesihlanu, uMgqibelo, iSonto. Asiphinde futhi. UMsombuluko, uLwesibili, uLwesithathu, uLwesine, uLwesihlanu, uMgqibelo, iSonto. Nangu ucraft wezinsuku zeviki, ngizonitshengisa ukuthi sowenza kanjani. Uzodinga ishadi elikhulu, uqwembe oluphuzi, amaphepha ayimibala ahlukene, ikhokhi, ipensela, iglue, isikere, irula, uphini oluhlukana kabili neplate elincane eliwundingilizi. Oqwembeni oluphuzi, beka iplate bese udweba undingilizi. Usike kanje. Bese uthatha lamaphepha amathathu ayimibala uwasike afane nonxantathu. Kuqwembe oluphuzi, sizodweba izimo eziyisikhombisa ezifana nezingcwezu zepizza. Lezi zimo zimele zonke izinsuku zeviki, kusukela kuMsombuluko kuya kwiSonto. Sizobhala ukuthi uMsombuluko bese silandelisa ngezinye izinsuku. bese silandelisa ngezinye izinsuku. Asithathe ishadi elikhulu bese sibeka undingiliza ophuzi phezu kwalo phakathi nendawo kodwa ngenzansi. Sizovula imbobo encane sisebenzisa ipensela lize liphumele ngale. Wenzeke ungajahi, ucela umuntu omdala akusize. Thatha uphini wakho uwufake embobeni bese uphendula ishadi ukuze uzovula uphini wakho. Sesizonamathisela labo nxantathu esibasikile ngaphezu kondingiliza ophuzi. Ungasebenzisa noma iyiphi imibala ingafani kodwa. Sesinamathisele unxantathu wokuqala. Sizonamathisela abanye bese bephuma kanje. Sesizobhala konxantathu. Kowokuqala uzobhala izolo. Kowesibili uzobhala namhlanje. Kowesithathu uzobhala kusasa. Libukeka kanjena ishadi lezinsuku zeviki uma seliphelele. Ungalihambisa kanje uliqondanise nosuku okuyilona namhlanje. Uma izolo bekuwulesihlanu, namhlanje kuzoba umgqibelo, kusasa kube yisonto. Nangoko ucraft uma ngabe usuphelele. Asiculeni sonke. Do you know the days of the week? Let's learn the days of the week. There are 7 days in a week. Monday, Umsombuluko, Tuesday, Ulwesibili, Wednesday, Ulwesithathu, Thursday, Ulwesine, Friday, Ulwesihlanu, Saturday, Umgqibelo, Sunday, Isonto. Woza woza futhi Monday, Umsombuluko, Tuesday, Ulwesibili, Wednesday, Ulwesithathu, Thursday, Ulwesine, Friday, Ulwesihlanu, Saturday, Umgqibelo, Sunday, Isonto. Nazi insuku. 7 days in a week. I know the days of the week. 7 days in a week. I know the days of the week. 7 days in a week. I know the days of the week. 7 days in a week. I know the days of the week. Nazo-ke naze nacula kamnandi. Umculo wenza kube lula ukukhumbula izinto. Ngakho qhubekani nicule njalo njalo. Bangani bami abamibalabala, sesiqedile okwanamhlanje, sizophinde sibonane futhi.